uJesu athi loyo muntu loyo waqala ukuyenza i-Coca-Cola, that person, he was a satanist, and ukuthi bekanemali, it is not a problem, kodwa waqala ikhampani le ye-Coca-Cola ngalesikhathi yena asebenza lo Sathane umuntu loyo. So that is why i-Coca-Cola, it is black, and then everything efakwe kuleyo Coca-Cola, thina angeke siyibone ngamehlo wethu, efakwe ngaphakathi ku-Coca-Cola. Bazalwane, i-Coca-Cola, the black one, izinto zikaSathane. Well, any angeke uthele ipoison or nani nani ngaphakathi kuyo, ne? Kodwa kunemimeya ngaphakathi kule Coca-Cola. Kwavela futhi enye sign evelisa iPepsi, Pepsi Cola. IPepsi Cola imnyama njenge Coca-Cola. Bazalwane, ama-drink lawo ane problem lapha in the kingdom of darkness. USatan uproud because abantu lapha emhlabeni bayayithanda i-Coca-Cola. Coca-Cola le emnyama abantu bayayithanda, baya ema-restaurant bathenga i-Kentucky, mabaqede bathenga i-Coca-Cola. Abanandaba ne-Sprite, abanandaba ne-Stone or what or what, abantu bathanda Coca-Cola. Bazalwane, kune-secret kule Coca-Cola, ne? Ngifuna ukunitshela, uJesu athi the founder of this Coca-Cola, he was a satanist. Ngiyandlula lapho. Then ke bazalwane, uJesu athi sitshela abazalwane bangahambi balokhu badla everything la bahamba khona. Kunendawo uthola ukuthi abantu bayenze imigidi yamasangoma. As long as wena you are a Christian, ungadli la kwenza umsebenzi yamasangoma khona, and ungasitsheli ukuthi lapho it's your relative, ifamily yakho, i-relative yakho kanjani. As long as you are a Christian, ungadli inyama nokudla la kwenze khona imisebenzi yamasangoma. Siyazwana bazalwane? Because ngesikhathi bahlaba that animal, bakhuluma nemimeya, and imimeya iyasuka emathuneni ize kule jaridi leyo bazoyenza khona umsebenzi khona. Amadimoni ahlala lapho emini nasebusuku, ngoba abanikazi balo msebenzi lwamasangoma babizile imimeya leyo yabogogo nabobani bani, and abogogo labo amadimoni, ngoba abogogo bethu bashona baya ezihogweni, abanye baya ezulwini, kuya ngokuthi basebenzele kuphi. So uSathane uyakhona ukusebenzisa imizimba yabantu abashonile lapha emathuneni, ukhona ukusebenzisa imizimba yabantu abashone bangasindiswanga. Kodwa as long usindisile and washona and kwatholakala ukuthi igama lakho likhona ezulwini, wangena ezulwini ngesikhathi ushonile, wangena ezulwini because igama lakho likhona ezulwini, uSathane namademoni wakhe nabathakathi nama-satanist angeke basondele ethuneni lakho, ngoba ithuna lakho lihlala livutha umlilo, and loyo mlilo ubonwa abathakathi nama-satanist only. So abasondeli ethuneni lakho. Kodwa kulamathuna wabantu abogogo bethu bakudala bashona bayenze izinto zesintu banganandaba noJesu, bashona bangasindiswanga, ama abathakathi bayakhona ukuvusa amathambo walabantu abalele, bafake amadimoni kule mizimba leyo eshonile emathuneni. Then imizimba yenza njani? Iyaphuma ethuneni.